Angama-20 nomuva amalungu e-ANC adabuka eLimpopo aqokelwe esigungwini esiphezulu seqembu. Kubo kukhona abasanda kuxoshwa ezikhundleni zokwengamela iminyango ethile, uDickson Masemola, uPolly Boshielo noThandi Moraka. Ngosuku olwandulela ingqungquthela yama-55 yeqembu, uMathabatha wakhetha ukweseka uDokotela uZweli Mkhize, yize isifundazwe sasivumelene ngokweseka umengameli weqembu Cyril Ramaphosa. Manje leli qembu lithi akekho ozojeziswa ngokweseka noma imuphi umuntu ongenela ukhetho engqungqutheleni. We are aware of various reports that some, when they were lobbying, they were threatening comrades that they will be removed as mayors, they will be removed as MECs, and we can assure them there is no any MEC that is going to be removed because he supported President Cyril Ramaphosa. There is no MEC that is going to be removed because he supported another candidate. Omunye umhlaziyi wezombusazwe uthe ehlile amandla kaMathabatha ngemuva kokufakwa kwezimbangi zakhe zezombusazwe esigungwini esiphezulu seqembu. He should be worried because remember that Dixon Masemola and Soviet Lekganyane were campaigning against Mathabatha's faction and they lost in Limpopo, but at national they managed to campaign and regroup. NgoLwesithathu uMathabatha ukhiphe isitatimende esithi angeke asule esikhundleni sakhe.